sense. Isikupani bantwana. Ngathi kune sensitive la ngumakoti. Ngumakoti. Ubesapha mntazana omkhulu. Angawurari nakijimela abanye njengoyise. Wangijhiya phela. Wakijimana nabanye. Ma, please ma. Yazi ngake ngakubaba na unje ungabona ungangikhulumisa. Kana nje uyangena nokokoda bokukuthi. Ekwamla nginjani? Uselile ma uselile. Alright. Kulungile Vivi. Thathini rakho le. Nikada ngumnyango. Nikhate kweseni baba. Baba, ngithi thathini rakho uphume emzini esidawu. Angithi mina ngiyadawu. Kanani? Sikhona unjani wena? Nginje mina sesi. Ngithi hak freestyle. I think it's best if we go to me, please. Wenzani? Ibhebhebhe yenzani? Ma kuphume please. Ukuphuma